Oh, sanibonani emhlabeni wonke ezweni lonke. Umalanga intshonalanga eningizimu nenyakatho. Udokotela Ngonyama ke lo oqala ukuthi embone namhlanje noma uqala umbone namhlanje. Kakhulu sizochazela abantu noma kakhulu nje sizokhuluma nabantu njengoba unyaka uqalile. Okuyilo nalo umuntu okuya kumdinga noma edinga ukuthi kwayena amaqala unyaka into zakhe eziqonde zibe indlela unyaka okubalekile. Impilo efuna ukuthi noma uyibambe kusaqala isikhathi saqala unyaka ube sewazi ukuthi una vele into zakho zonke zihleliwe ngendlela noma impilo yakho vele uyibambe eqaleni kushaye uDisemba nje impilo yakho vele noma bihamba kahle usuyakhona ukwenza izinto obuvele uzifisa empilweni ungathi mawufika ka Disemba sifika nje wena uyakhala ezinye ingane ejabulile manje namhlanje nje kubantu noma ngudokotela Ngonyama kuningi kakhulu engithe mangabe kushaya ikhathi kaNovember ngathi mina uthi umezweni ufikile ebantwini uyayenza imisebenzi noma uyejina impilo zabantu engithi kulowo nalowo ofunayo noma obonayo ukuthi yena impilo yakhe uyafuna ukuyishintsha engeke ngithi mina okuningi ngoba abantu befuna ukwazi into ejulile ufuna uzazi efonini okay kubaleke lokuthi mangabe ufuna ukwazi into ejulile thatha inamba lakhe usifonele ubuze kahle noma ufike esigodleni ngichaze zikhona izinto ezingeke sikhulume naye efonini noma ezingeke sizigaze efoni ezifuna ukuthi sihlale phansi esigodlweni sichazele ukuthi njengoba uthatha ukuthi kunombandela noma kunomgomo ozodlula kuwona okanje kuze uphumelele empilweni engeke ngithanda futhi ukuthi nomuntu mayefika ekhaya uma ethola into ekhaya bangimtshela imigomo yakho bese eyilandela kusasa engabethi umuntu uyazi manje sengehlele ukuthi ngoba bengiyengonyama engeke ngikuthanda ukuthi umuntu mezela ekhaya bangimtshela imigomo noma mayethola into enemigomo ayilandele futhi ayithathe avuma uma ngabe imigomo evumelana noma imigomo engakayimele ngithi mina akayishiye angayithathi ngoba izomcaka kusasa kakhulu nje empilweni ziningi izinto eziphilisa abantu ngithe mina kubantu ngithe ukhona udumezweni ukhona ama-1000 okwenza abantu impilo yomuntu ibashintshe ukhona ukwazi emntwini into oyenzayo ukuthi umuntu impilo yakhe noma ukwenza ukuthi wena uthandeke nasebalungwini nasebantwini ube negazi kubantu ukwazi emntwini uyakwenza ukuthi abantu babeqhamuqa abantu nomuntu obengakufuni manje khona ukwazi emntwini mina akuthanda umuntu uma umuntu oyindoda kakhulu uthanda abafazi angekukhuthaza ukuthi thanda abafazi ukwazi emntwini ukwenza uthandeke uma umuntu osimame uthanda amadoda sekuwena okumele ukuthi uyithibe wena owazi ukuthi wena ufunani empilweni ukwazi emntwini ukwenza ukuthi abelungu bekuthanda bekunika ikhundla nabaphathi beyimali bakuthanda noma babona ukuba uwena umuntu ongathi ongafanelwa yinto engcono kunabani kakhulu nje wena owazi ukuthi khona okudingayo kakhulu lapha ekhaya sikulekelele ngakho thatha nami escreenini usifonele siyabonga.